I rush into the hospital. Mangifika esibhedlela bathi hayi mama sizokutshela ukuthi umntwana lo une-kidney failure and thina attend umuntu wesimo esinje la ePhulusong kumele aye uyicase yaseJoburg Gen eCharlotte Maxeke. Ngoba ngicine ngidla ukudla okungicomplicatesayo njengoba umamasho ngicine ngidla and i-diet yami ifuna ngidle ukudla okuthize ukuze izosupporta i-dialysis plus nomzimba wami njengoba ungakhoni ama-kidney ukukhipha ama-toxins emzimbeni wami. Shalom, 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 shalom. Greetings, saints, in the name of Jesus. Thank you so much for tuning in. Siyabonga kakhulu bafowethu. Yes, igama lami ngingu-ST wakadlamini. Siyabonga kakhulu bantwana basekhaya. Thank you so much for tuning in. If it is your first time here, make sure that you subscribe and miss not any of our upcoming sessions. This is one of the sessions again. La khona esisuke sidila with the issues of the community, with the issues of izinto esuke zikhona lapha emphakathini ngokuhlukahlukana kwazo. Yes, namhlanje ke I'm joined by my esteemed guest enginawo lapha namhlanje whom I'm going to introduce them in no time. Yes, so sibonga kakhulu ke bafowethu, thank you so much. Ngiyakhumbula ukuthi ngake nganidlalela kancane ngathi if mhlambe you have your family member maybe unomuntu eningamazi ukuthi ukuphi, feel free to contact us. We'll try by all means to help you sikwazi ukulocatele lo muntu loyo. We have a good record with that. La khona esisikwazile ukuthi sikwazi ukuthi sixhumanisa abantu nezihlobo zabo lezi asabalahlekelana nazo. Or maybe you have your story, maybe nje could be anything, then feel free to reach out to us 0788 417 844 and then sikwazi ukuthi sibone ukuthi singayicoverisha kanjani indaba yakho. We are here for you. This is the voice of the church, the voice of the community, and the voice of the voiceless. So sibonga kakhulu bafowethu. Angithathe lithuba ke ngale homosha isikhathi ngibingelele ngamukele. Mhlawumbe ngiqale ngomama lapha. Mama nyaphila. Siyaphila kanjani? Si right. Hallelujah. Uhamba kahle. Khamba kahle baba konke ngokusizwa inkosi. Siyabonga. Amen. Siyabonga kakhulu mama. Mhlambe kwabaqala ukubona ungasipha nje i-introduction yakho. Okay. Mina mfundisi ngumama Khaba, noNhlanhla wakaKhaba. Ngithanda kakhulu uNkulunkulu. Yes. Omphilelayo sazomphilela kuze kube sekugcineni. Wow. Amen. Wow. And uhamba wedwa lapha uhamba nomntana wakho lapha mhlawumbe sethlithuba simbingelele. Amen. Siyabonga. Sanibonani igameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Amen. Igama nguLinda wakaHlophe, ngumntwana kaMama Khaba i-firstborn. Yes. Yes, nguLinda Hlophe. Okay. Sihlukile ngiyibonga ngoba umama yena sewashada kodwa usasenami empilweni yakhe. Amen. Wow. Thank you so much baba. Siyabonga kakhulu. Bafowethu sizongena kulesi story lesi lapha namhlanje. Mhlawumbe ngizoqala ngomama. But before we siqale, let me just pray. Hallelujah. Let me just pray before singene straight kulesi story sethu esiyingaso lapha namhlanje. Heavenly Father, we thank you. We give you the glory. We thank you, Lord, for this opportunity of life that you have given unto us. We pray, Baba, ukuthi kuyona yonke into ezokhuluma lapha kule ndawo ezokhulumeka. Baba wethu oyingcwele, sicela intervention yakho. Singakhulumi sodwa wena ungekho. Siyakunxusa Nkosi kuba kuvele wena namandla akho kalolu daba oluzokhulumeka lapha kule ndawo. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyakubonga Baba, siyakudumisa uNkulunkulu wethu oyingcwele. Nakulolu daba ke Nkosi siyakunxusa ukuba uzilandele udumo lwakho. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Namba Baba abantwana bakho befikile lapha. Ngiyathandaza Nkosi, hlala ke olimini labo ukuba bakhulume konke lokhu uNkulunkulu akumele bakukhulume. Balithole usizo lo labalidingayo. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha.
akukho ke Nkosi okuhlula wena. There's nothing too hard for you. As they've come here, God, I pray uNkulunkulu wethu oyingcwele ukuba uveze umsa wakho egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. More than anything, oh God, I pray ukuzibonakalisa kwakho nasezimpilweni zabo nakulolu udaba namhlanje ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Thank you. Sabonga kakhulu. Mama, angiqale sibonge ukuthi ni sivakashele. Amen. Sibonge kakhulu futhi ngicela ukufaka nale disclaimer yokuthi okanye le emphasis yokuthi ukuza kweni lapha akusilona iphutha. Amen. And noma ngabe yini nifisa ukuyikhuluma ngendlela nifisa ukuyikhuluma ngayo, ngicela ukuthi nikhululeke. Amen. This is a Christian platform. Baye bathi abazalwane mabebona izinye zezistory la bakwazi abanye ukuthi bangenelele ngemthandazo, bangenelele la ngayo yonke indlela okudinga ukuthi bangenelele ngayo. Amen. So hence I'm saying ukuthi ukuza kwenu la, it is never a mistake. uNkulunkulu siyamkholwa kakhulu ba ikhona into azoyenza after this. Hallelujah. Uhamba nomntwana wakho lapha, uhamba ngezinduku. And njengoba enathi lapha ngicabanga ukuthi vele istory sethu more kakhulu ngaye. Mhlambe mama ngaqala nje usilandise kwenzakaleni kwafika la sikhona njengamanje, kube yini sizathu njalo njalo. Mhlawumbe mangawe ukusendlalele nje for umuntu oqala ukusibona le story namhlanje. Amen. Ngiyabingelela futhi again babukeli nabazalwane bonke egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha. Amen. Ngibonga lethuba, ngibonga nje uNkulunkulu ongihlanganise nawe baba. Cause vele bathi mabangitshela ukuthi you are a pastor, ngaba nalento engimuvayo ukuthi yazini izinto sizizolunga manje. Ngoba like size e-studio somuntu 1 osaba uNkulunkulu, 2 othandazayo. Into yaqala kanjena, uLinda uye ifirstborn yami. Okay. Waqala agula, I think bekanabo ma 8-9 or so, yes. Okay. Makagula mina ngazitshela ukuthi mhlambe uphethwe yisisu, yabona? Okay. Ngathi okay, ithi ngimfaka ilaxative asebenze isisu, ngamfaka. Hey, wathola ukuthi mangimfaka isimo siba worse. Ngalendlela yokuthi kwaze kwamela ukuthi ngimthathe ngimnikise eclinic. Okay. Ngamthatha ngamusa eclinic, mangifika naye eclinic bambheka bathi hayi mama le ngathi I more than isisi esingcolile. Bamthatha bambizele ambulance waya ePhulusong eTsakane esibedlela. Okay. Mafika ePhulusong mina by then bese sengijikile ngekhaya, wahamba waye ePhulusong. Hawu mangisahleli kuntambama, I think it was 8 o'clock. Okay. Wangena icall ukuthi sicela ukuthi uphuthume esibedlela. I rush into the hospital. Mangifika esibedlela bathi hayi mama sizokutshela ukuthi umntwana lo une kidney failure. And thina attend umuntu wesimo esinje la ePhulusong. Kumele aye uyicase yase Joburg Gen. Okay. eCharlotte Maxeke. Okay. Okay, fine. Basibizele ambulance. Yasithatha iambulance yasisa lapho. Bengizitshela ukuthi into encane, into nje ezoshesha ilungu, yabona? Okay, bam-attenda, waqala ke manje wathatha ama-treatment, wa-dialyze. Okay. Okay. Aloka ya dialyze ngiloku ngimkhapha. Hey, one day ngabona ngathi yazini seyangathi ukhulile manje uLinda. Angeke ngibe nemali yokuloku ngihamba naye ngoba bekaya kayi3 ngeviki. Ngathi no, ithi ngifundi yazi nje umoya ingcwele wangiletha lento ukuthi mfundisa indlela. And ngithemba uzobuya, uzohamba kahle. Ngamfundisa indlela. Hey, mangimfundisa indlela ngakusasa ngathi awukuhamba uyi1. Ngasala ngithi moya ingcwele wena baba thumela ama-angels wakho ukuthi nje like indlela angayikhohlwa bamgcine nje endleleni agcine aphephekile. Ngempela mazithi boma 5:05 by then besahlala eGelexdal. Okay. eBrakpan. Hawu ngambona nanguyangena. Hayibo, hayi ngibonga uNkulunkulu ngithi baba wena omkhulu yaza awusishi eyimeni awusishi noma ngabe kuphi uhlala unathi kukuhle kukubi unathi moya ingcwele. Ngambuza mfana uhambe kanjani, wathi mama ngihambe kahle azange ngize ngilahleke. Hayi waqhubeka ke sekahamba yi1, waqhubeka sekahamba yi1.
There was this day ahamba ayesibhedlela. Ayesivalisane kahle bengimkhapha kayokhwela transport ahambe. Maka sahamba asendleleni ase Joburg phakathi eJoburg sekazo reach ukuyofika esibhedlela. That's when athola accident. Wathola accident lapho i-taxi lebeyiza bengasavumelekanga ukuthi i-robot ilivulele mara uyabazi ke abo taxi driver baseJozi uforced ukungena yathi le yabolinda iyeza yachayisana neyabolinda ya overturn i-taxi yakalinda ya overturn yaze yahlala yabheka phezulu ngomqolo. Amazingly baba uNkulunkulu mkhulu ngisasho namanje angeke futhi ngisuke kuye ngasuka kuye ngephi bashona bonke abantu bebaseTexini. Sure. Kwaphila uLinda. And njengoba ngisho ngithi uNkulunkulu mkhulu nakuziphi izimo. Mabashona labantu uLinda wa collapse. But makufika ama paramedics uLinda wagain again conscious. Waphaphama. Watshela abantu mama ambulance ukuthi mina ngicase yase Joburg Jane ngiyadialyze aningihlabi nanoma yini aningiphuzisi nanoma yini ngicela ningisene Joburg Jane. After that wapasa out futhi. Sure. Okay. They called me bekuseni I think ngoba beyaphuma abo ma 5 endlini. I think mathola leyo accident beziya kubo ma past 6 or past 6. Okay. They've tried to call me ngilele. Angizwa makhola ngizwa next sebafone no mama batshela mama is trying to call me akangitholi naye hayi ngabo ma 8 ekugcineni bangithole hayibo kunini sikufonela kunenkinga la ngithi mina inkinga yani bathi umntwana uthole accident baba ngacishe ngaphuma ngagijima ngeinyawo ngaze ngayongena eJoburg Jane ngalendlela ngiyengaba nervous ngayo but I've tried to set to myself God give me strength let me calm down ngoba ngizoze ngenza izinto ezi wrong nangempela uNkulunkulu wangiphi strength ngafonela usisi wami mangifonela usisi wami weza wangikhapha maka ngikhapha ngihambe ke ngeJoburg Jane masifike eJoburg Jane abakam attend uboy usese purchasing mind uyithole nini accident amhlambe lapho seziya kubo ma 10 mangimthola ukustretcher istretcher sakhona basiphakamise uyabona mosla ikhanda uba ngathi uhleli yo baba ngabona igazi lomele ebusweni nga screamer in such a way yokuthi bengizitshela ukuthi udabo kubuso ngalendlela engambona angayo bathi hayi mama Linda ukhalelana ngathi yo umntanami uyafa bathi no ngathi why adabu kubuso bathi akadabu kanga ubuso kuwomele igazi ngathi mara why ngam-attendanga masinyane lo muntu bokuwumuntu okattendwa masinyane okay bam-attenda ke kwaba yiko konke I've tried ukuthi ngixhumane neref ngiclaim ngifaka iclaim usathane bekalo mangixhumana neref ngifaka iclaim hayi ngiyamangala kuhamba isikhathi ngithi isikhathi siba side manje ababuyi kimi labantu engiclaim nabo kanti njengoba bangabuyi nami bahambe necase mase sebaya bagoa deeper nayo icase seyithi mase seyikhipha yonke information uboy ukhose uzihengile bekazama ukucommit suicide. Oh mama kukuphazamisa lapha kanjani? Yes. Uyiclaima wena directly ku ref noma uyiclaima ngabameli? Ngayiclaima vele ngabameli. Okay. Mangisaqala nje eqaleni. Okay. Ngaloko ngiclaima nabameli. Hayi ngabona laba banganginaki bangabuyi kimi ngabayeka. Ngathola abanye mhlambe ngaze ngathola abameli kwaze kwaba kayi 3 ababuyi kimi. Bengingakashadi ngaleso sikhathi. Okay. Mase sengishadile sengiyalibeka udaba kuba bengishade naye babukhaba nayi inkinga nginenkinga ngihlangabezana nenkinga kanje ngoba wangibuza vele mangithola nomfana ukuthi awu umfana wenza njani hayi ngimbekele yonke into abesethi ubabukhaba no khona into engase right la wayithola kubukonje accident ngichaze yonke into athi asiyeni police station yase Hillbrow siyobuza ukuthi kahle kwenzakalani mangifika lapho baba yo hayi vele izinto zicharagene kuhlangahlangene nje ngifike lapho bangithumele kulabafana abakhiphelana ama-file still abafana babakhipha i-file bathi mama le file lithi umuntu commit suicide ngithi no mina ngumuntu ngihamba naye akakhomithanga suicide bathi manje mama kwenzakaleni ngithi I really don't know traffic cop wabhala statement lapho yiwo abhale izinto ezi-wrong ukuthi how I don't know. Sure. Okay ngibuyele ema-ofisini ayisengimile manje sesimile ephathisini yimi huye ubaba
sixakekile manje ukuthi mara sizobona senze njani manje lento hawu mase samile sixakekile hey ngithi mkhulu ongakimi kunowasezweni kuvumba komunye usisi lo sisi sime straight neoffice la kathi hayibo guys dala nimela kwenze njani ngichaze vele story athi asingeneni la aye ku inle computer lapha yes ku computer yakhe mama uthi kwenze njani ngichazele vele ashaya la ku computer athi ish yazini ngicabangani hey umoya ingcwele bazalwane uyasebenza athi ngicabanga ukuthatha lama number la ecaleni ngiwanikise ekugcineni ngithatha sekugcineni like ngiswipe ama number ngempela ama number swipe swipe ama number abuya lashaya lama number kuvele yonke information ka boy kuthi Linda Hlophe kuveze nokuthi uhlalaphi yo yazi baba ngibona uNkulunkulu ahamba nami ngithi Jehova ngiyabonga athi na iyaveza hayi sibuyele ke sibasibizela station commander yabona mosa ngithi abanabuntu singijika nje singishonsele ugcwele ukudlala into yomntwana uyazi ukuthi uhlele emalini engakanani ngalomntwana angeke uphinde usebenze only if uzoyisebenzisa ngengqondo ngithi no baba kokucala ngibuza ukuthi why kuze kufike la ngimchazela ayisekayehla ke uyabona ukuthi bokuyile inkinga ngithi yebo inkinga bokuyile ngithola ama attorney ke manje ngiwathola eBinoni bawasesebinoni iDavidson attorney ngiclaim nabo mangiclaima nabo iyahamba case bakhiphe i-court date mabakhiphe i-court date thola ukuthi sokuyi-COVID bathi hayi siyayikhansela bathi singasavuleli any court singasavuleli next kumele kume yonke into ezweni ime nje stand still into ibuyele emuva kanjalo hayi sihlale ke sithi bazobuya kithi bangabuyi mina ngeke ngiyilo muntu olandelelayo hayi ngiba WhatsApp ngithi guys senithulile sidiscuss kanti kwenzakalani hayi sibayacala bayakhuluma manje hayi i-case yona iphelele mara bathi kumele i-ref ikhiphe i-undertaking certificate ngithi manje kubo paper ngazi bathi ubani akekho emsebenzini uyokumele ayi-issue but still bathule futhi isikhathi eside ngiloku ngiyazihlupha mina ngithi hayi guys angikwazi ukungathula so in my mind ngibe nalento ukuthi yazi laba hayi cha manje kumele ngisukume ngiyobona ukuthi ngiphuma kanjani nabo it's either i-ref engenzela ubugebengu or yiwo lamagqwetha angenzela ubugebengu kuzocaca kulethu ukuthi kahle oze nobugebengu okanye imali yomntana amidliwe hayi ngelinye ilanga umoya ingcwele athi awukufonele ref ngifonele ref hayi uyayibamba umfana ngithi hayi ngicela ukubuza ngecase yomuntu nje ukuthi claimiwe na abheke umfana abheka athi mama hold on kancane abheka athi mama iclaim i-case iphelela kunani next eshodayo angazi kubambephi I was saying God kwenzakalani ngithi or uNkulunkulu uwovimbayo ngoba wena ubona ngaphambili kunathi lathi nasingaboni khona maybe or khona umlungisisayo between us uyabona ukuthi mawungarelease le mali kuzonakala into eziningi ngithi yazi inkosi angisazi ngenelela until size sithi siphonse kuba umnkosi indaba uba umnkosi athi asiyeni ku broadcast i-broadcast kuzokhulumeka i-broadcast ibonwa yizwe lonke uNkulunkulu uzongenelela ikhona into ezoyenzeka mamkhaba njengoba sizila namhlanje yiloko bafowethu ngoba sihlala endlini sicashile sibaningi ama siblings wakhe yimi ubaba incane indlu and leso sikhathi uhola imali yabo gogo ubaba naye akasebenza umsebenzi u10 kangako kwesesikhathi sibhadala ngayo yona leyo mali ulinda udla ku different akadli nanoma yini makadle nanoma yini uya complicate so nje ngicela nje ukuthi obhekile obonayo asize bantu asize ngihambile side lesikhathi 16 years yonke baba sure 16 years ngale 16 ngabe phela dala imali yaba khona ngabe sengithenga umuzi ngabona ukuthi ngenza kanjani ngafaka mhlambi imali kuma shares ngenzani but naku ku stagnant kumile ngifuna nokubuza indaba yokuthi mama since u mention indaba yokuthi bathatha abameli yes usobazamini yes lo qala ukuze kufike kulo wesithathu bahluleke kanjani bathi ithini update abakunikeza yona they didn't come back to me as ngisho baba mina ngokucabanga kwami ngicabanga ngathi bathe mababona indaba yokuthi case ithi umuntu commit suicide babona ngathi mhlambe mina yimi engihlanyayo bayekela kanjalo bebangabuyi kimi bazosho ukuthi
wena mama lento othi uyaclaim umntana wakho uthola accident most thina sibona into ekanje bebayiyekela just like that bese ngifuna omunye futhi njalo ngaze ngaphasa kulaba bes4 abangethi Davidson attorneys kan bang attenda ke labo ngoba ngaya eHillbrow ngayothola into right. Okay. Yes. Indaba ye statement so kulesi babhala khona ukuthi wakhome kube commit suicide okanye commit suicide. Statement esabhalwa ngamaphoyisa la bafika kwisimo ye-accident. Yes. So bona babhala ukuthi commit i-suicide kwi-accident. Hey mina ngaxake ukuthi kwenzakalani lapha ya ngoba vele basho kanjalo mabakhipha ifile bathi nali file na inamba iyasho umntwana kanje mara bathi lo mntwana ucommit suicide. Ngaxake ukuthi kanjani ngoba bafikile kusini bayibona yonke into. How can bangathi umuntu abambonile akusini bathi commit suicide ngaxake kanje lapho ukuthi kahle kwenzakale ini la. Mhlambe ake ngiye kuye mfowethu mhlambe angazi noma kukhona ongafisa ukusho before sizodlulela phambili mhlambe if kukhona office ukuphawula noma ufisa ukusho. Yes. Amen baba nyambingelela futhi egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Amen. Yabo njengoba ngishile earlier ukuthi ngulinda Hlophe. Yebo yimi umnikazi wendaba kakhulu size ngaye. So lento le yayo yonke lento ye accident i-dialysis ngapha ingitraina kakhulu empilweni baba ngoba kakhulu into eyiningi angikhona ukuzenzela. Ngisizwa umama ngithwala ngenzele lokho nalokho angikhona ukuthi ngibe busy ngiyofuna maybe isikolo ngifunde nabanye abantwana ngayekela isikolo vele mangiceda ukuthola i-accident ngoba mengasakhoni ukuhlala for a long period ngihlezi so ngoba ngaba nenkinga ye-back. So ngayekela isikolo azange khona ukuchubeka nempilo yami ezintweni eziningi. So kuningi nje okwamisa impilo yami ngalendlela yokuthi ngagcine nasesibhedlela bathi bangi-admitha ngigula ngikhwehlela ngingazi kunani inkinga ngikhwehlela kakhulu ngiphuma into engathi ama-clots la efubeni. Udoctor Makasho alanda ama-x-ray wathi amaphapha ayaphela. Sure. Wathi lento le ibuya from lapha kuleya accident le. Ngoba ngashayeka kakhulu ngashayeka ngalendlela yokuthi mayiloko iroll itaxi izilale ngomhlanje ama seat wonke waphelela kimi lawa mewaphambili I think I2 or I3 wonke weza last. That's why nginenkinga yamadolo neback. So izinto eziningi angikhona ukuthi ngiziyenze kakhulu njengoba kubusika kanje kumele ngihambe ekseni for my dialysis every Monday, Wednesday, Friday. Sure. So kuba inkinga ngoba ekseni kuyabanda. Sure. And the more ngithola ama pain the more ngithola amakhaza the more ngiba nama pain. And the more ngistruggle ukuthi ngenze kakhulu for impilo yami. Ngoba njalo mangiba nalama pain ngiba nama complications. Manje sengihlupha umsipha la. Mangibuza abo doctor bathi le misipha iyenzwa yiyo lento leyo ukuthi angitholi enough rest. Ngihlale ngisendleleni ngithola amakhaza nini ngihleli kabuhlungu kule hospital transport abasitransporta ngayo from ePhulusong to iJoburg Journey every day. Sure. And sometimes sibuya late njengayizolo ngibuye ngo8 o'clock endlini. Ngenxa yokuthi abantu baningi kumele bathathe laba babuyisele njalo. So kwatholakala ukuthi mina ngitholi last load mase ngilindile lapha ngiyagodola anginanendawo yokuhlala ngoba ama security kakhulu lapha bayakhipha abantu ukuthi bayohlala ngaphandle ngoba abantu bayaganga ubuningi babo bakhona lapha ku bathi yini ngaphakathi. Yebo ngaphakathi kwi sengikhohliwe la bakathandela khona mawufika i-casualty. Yeah, masihleli khona i-casualty abantu abaningi bayaganga ema-toilet into ezinjalo. So kaningi bathi sicela nilindeni ngaphandle imoto zenu. So kuba inkinga kakhulu for mina lokho ngoba ngifike endlini nginama pain ngingakhona ukulala. So manje mangasizakala ngendaba yokuthi ngithola imali yami ngakhona ukusizakala ukuthi umama angisize ngokungiyisa esibhedlela angilande ngithole nokudla oku right for mina ngoba ngicine ngidla ukudla okungicomplicatesayo njengoba umama asho
ngicine ngidla and i-diet yami ifuna ngidle ukudla okuthize ukuze izosupporta i-dialysis plus nomzimba wami njengoba ungakhoni ama-kidney ukukhipha ama-toxins emzimbeni wami. So ngiba nama-complications amaningi ngokudla okuyenziwe okunama-chemicals nako konke lokho. Kukumanje nje namanje amathambo wami mangathi ubheka la ezandleni isandla lesi ngenxa yama-crashes ukuthi ngihamba kakhulu siyabhenda naso sithi manje. Sure. Ngenxa yokuthi njalo kumele ngihlale ngi-up and down. Angikhoni nokuthi umuntu makathi ngicabangile omunye umama weza kimi wathi khona abantu engibaziyo angibangakutholela bona bakuzame ngokuthi ufunde at least umsebenzi wezandla kube khona into oyenzayo ngempilo yakho. Ngavumelana naye ngoba manje ngihamba i-dialysis every day baba. Monday, Wednesday, Friday ngihamba ekseni ngibuye ebusuku. Angikhona ukuthi ngi-attende khona lapho ukuze nami impilo yami ngizoyimela. So kuningi nje okungihluphayo empilweni ngoba nokuhlala futhi nabangani bami ngibabona abafunda ikolo baphumelela leyo nto yangilimaza kakhulu ngoba mina angikhoni ukwenza nix ngempilo yami. Ngaphandle komama vele akukho ekuningi engikwenza ukukwenza. Uye ohlala ngisupporta mangithi ngifuna ukwenzani uyangisupporta. Nakhona ukuthi ngisiphume ngengaphandle nyo experience impilo nabanye abantwana angikhoni ngoba ama-pain into ya everyday. Mele ngihlale ngisendlini umama nginakekela angenzela amanzi okugeza angenzela ukudla yonke lento engiyidingayo umama uhlala seduze kwami. So mangingatholakala ukuthi ngitholele imali yami ngakhona ukuthi at least ngenze okunye nokunye. Yes, ngokuthola isupport nama-ideas from abanye abantu. Yebo injalo baba iyangihlupha kakhulu le ndaba le ngalendlela yokuthi esibhedlela nangapha njengoba ngihamba i-dialysis baningi abafowethu mengiphila nabo bashona. So kuningi empilweni yami mangibheka nale ndaba yokushona kwabafowethu engangikhula nabo ngapha imali yami sengibona ngathi impilo mina ayikho right esayidini lami. Kubonakala sengathi into ebambe la ingenxa yalesa statement. Yes. Nganoma yimi ngizwa kahle ngathi lesa statement sabhala amaphoyisa. Senake nazamani ukuya emaphoyiseni mhlawumbe nikhulume nabaphezulu kunabo about lesi story malungana lesi statement maybe mhlawumbe singakhona ukushintsheka. Ezingishilo baba angazi noma uyowangizwa kahle. Siye saya eHillbrow police station safike sasizakala. Okay. I-statement leso babonakala ukuthi statement esingekho nje at all mabashaya bathi bakhona ukuthi bathole the right statement. Njengoba ngisho ngithi uyowathetha ngoba siyathi sicela ukubona omkhulu sibuza ukuthi kwenzakalani kahle la waye kutholakala ukuthi statement sithi yet umfana nangu ukhona uyaphila kafanga. Then bakhona ukuyirectify leyo nto leyo sahamba vele saya kulabo esiclaima nabo manje iDavidson Anthony saya nento right ephelele. Yes leyo kube ngifuna ukuyibona ukuthi lamaphoyisa agcina kwazile ukushintsha lesi statement. Yes so sasenzeka saba right. Phela nje angazi kubupheni ngoba i1 nje into ekumele iphume A1 nje esimple kumele kuphume leyo date yase court. There is this thing bayeba amagcwetha ayewathi kushoda bathina khona ama CT scans kunama CT scans ashodayo. We went to the hospital sawathola lawo ma CT scans ngoba nje kwenzeke umusa nje nalapha ngoba bathi hey lento enibalayo yakudala thina sizibeka izinto kuma archives yazi destroy ezakudala kakhulu but ngokungenelela kaJehova ngoba uJehova uyafohla wasifohlela uJehova bakhona ukwathola ama CT scans wakamfana sabathumelela wona sakwabhadala wabhadala amagcwetha imali yalawo ma CT scans but now asathuliye nawo asiwaza sayenzani ngoba basitshela ukuthi khona iadvocate ekumele ingenelele kule case kodwa kusathulekile sazi ukuthi kwenzakalani. Yeah mazana bami nantu kudaba njengoba sinizwile silulalele sonke lapha ingakho ngibayisa phambili ngibayisa emuva ukuze sikwazi ukuthi sithole a full clarity about lesi story. Mhlambe khona umele ngizozama ukumthinta la ngizwe ukuthi
because na udila nazi lezinto lezi zika so usekwafika nayilana kunomunye umzalwane usekwafika nayilana into yakhe nje angazi ukuthi benza kanjani sizozwa ngayo mhlambe nasizothi kumbriefa kancane ngaleso story siza ukuthi mhlambe ayikho into abangayenza kodwa before that undodana wakho semdala ubhizi uyamnakekela njalo so ngifuna ukubuza nje ekuthenini ukuthi ekumnakekeleni kwakhe engasesilona usana ngoba wakade umnakekele sewusana manje usemdala yabona manje engathi impilo ibuyele emuva manje usiyomnakekela nje entweni mhlawumbe wena uthola mhlawumbe khona izinto ongasakwazi ukuzenza because of yena njengoba naye sokhona into angazakwazi ukuzenza because of i-situation asekuyo njengamanje. Yeah, zikhona babe angisakwazi nje kwenza lutho. Mangabe ngiyabona ukuthi ngizohamba mhlambe endlini ngihamba isikhathi eside kumele ngihambe naye. Ngoba I think a month or 2 weeks ago uye wafitha. Okay. Wafitha sesibhedlela wavela nje iqhube elikhulu nje la isiphongo. Lelo qhubu la result ukuthi imali yehla libohla liza la emehlweni mawungamazi umbheka vele ungaqeda wena nenhliziyo yakho ukuthi yabona lo njengoba hamba la crashes unyawo bebamshayile uyaganga uyayizwa lento waba nalelo qhubu so I'm afraid nje vele kwakudala ngisaba ukuthi ngimshiye ayi1 angimshiye ayi1 mina impilo yami vele sengaze ngayinikela kuyi ngazitshela ukuthi yazi nginomntana onesimo angeke azakhona ukukhamanzi ngeke akhona ukuzichithela ngeke akhona ukwenza ezinye izinto kumele ngibe there for yena njengoba asho ukuthi maka esibhedlela uya struggle a lot enye into engiyibonile ngize ngasho ngathi yabona kube bese seyikhona imali yakhe ngoba I can drive ngizothenga imoto at least ngikhona noma ngingamsusa endlini ngiyombeka esibhedlela la thatha khona i-transport noma ngingazitshela ukuthi yabona manje vele sengisebenza yena umsebenzi wami vele as ayiwo ngimthathe from ekhaya ngimbeke eJoburg ngimele aqede yonke into ngoba vele sengiphilela yena mina baba isekenye into engiphilelayo I cannot go out nanoma ngihambile ngamshiya mhlambe nosisi wami usisi wami akamazi ngalendlela mina engimazi ngayo ngiba nje nalento ukuthi mangingekho eceleni kwakhe I wonder so yimi nje engimbhekayo and naye uhappy ngokuthi ukhona umamami she is there always ngoba abanye abazali makacala umntana abakulesimo they run away abayingenje indaba abafuni kwazi so ngizibuza ukuthi if ubaleka vele uthi umphushela kubani umntanakho so ngibe naye from leso simo leso until today angihlukani nalomuntu ngihlala nginaye 24/7 ngihlala nginaye nje uyiburden yami and sengize angisenabhlungu angisenabunzima balento angisenandaba nokuhamba nokuyapi ngiyepi bake bangimeme mama woza uzosishumayelela kunenkonzo yani mama hayi ngibatshele ngithi hayi guys namhlanje ngeke mangikhonile ukuphumelela makhona usisi wami naye angabambekanga ngiyapurukutshela masinyane ngiyoyenza lento abayenzayo from then ngivalelise kuze indawo ngize ngivalelise ngingadlanga nokudla ngoba ngisuke ngicabanga yena ukuthi manje sekadinga mina akekho umuntu ongakhona lo muntu inzima impilo yakhe idinga mina namandla wami aphelele and ngibonga uNkulunkulu ukuthi ungiphile leso sineke sokuthi nje ngibe nesineke sakhe ngibe there for yena ngiyambonga nje uJehova ngoba the way angakhona asebenzisa ngakhona omunye umuntu vela ngeke azamkhona ngisho noma kungathiwa imali yakhe sengiyayithola ngiqasha umuntu uzoya ayakhathala athi yo hayi uyasebenzisa lo mfana so mina sengimjwayele angazi uyasikhumbula bhuti ungakahambi ngama crashes angithi angithi ndakusikudala yenzakalile kakhulu ezimali yenzeka ngaphi unyaka kanje 2010 so nje uma ureflecta back ubuka ngalezi ikhathi usakwazi ukuyihambela ungakahambi ngama crashes njalo ngiyazi ukuthi mhlawumbe ikhona mhlawumbe impilo uyayibuka ngalesi sikhathi ubuka ukuthi yazi manje ngabe ngikuphi kube asikho lesi simo lesi njalo ngiyangizwile ekuqaleni ukukhuluma indaba ukuthi uma ubuka your peers so mhlawumbe abanye babo basafunda abanye mhlawumbe sebeqedile njalo kuwe kungesike ukuthi mhlawumbe ubhlungu bokuthi mhlawumbe nawe ngabe ulapha kanye nabo ikhona enye into eyayikunikeza mhlawumbe incindezi ngesimo sakho. Yebo baba ibhlungu kakhulu lento lena ngoba njengoba ngisho ukuthi
izinye kuba nzima nje nokuyenza into elula. Abangani bathi eish namhlanje sikhipha itrip ithi sihambeni siyobukela ibhola egroundini ethize. Angikhoni. Yebo, so ngiyayikhumbula indaba yokuthi ngisazihambela ngisakwazi nami ukuyodlala nabangani, ngi-enjoy impilo, ngi-experience impilo ngaphandle nabanye abantwana. So manje njengoba seyinjena impilo yami, kuba nzima kakhulu futhi mangikhumbula emuva ukuthi angizalwanga nginje. Njengoba sengifika la ngifike kanjani la kuba buhlungu kakhulu. Ngoba manje impilo yami ngina 30 this year baba. So abangani bami abaningi baphumelele, banezimoto, banemizi yabo, mina ngisase under icare kamama. Iba buhlungu kakhulu leyo nto. And more especially mangibona ukuthi ikhona into engatshintsha impilo yami. Kodwa lento leyo angikhona ukuthi ngifinyelele kuyo ngenxa imbangela engazi ukuthi isukaphi kwenzakalani. So ibhlungu kakhulu lento leyo, ipain engihamba nayo every day ukuthi noma ngilapho esibhedlela bangishile ngetransport kumele ngilinda ama transport, ngicabanga ukuthi yazi impilo yami ime kanje. Okay, ngiyakwamukela ngibhekana naso isimo. Kodwa why ngingakhona ukuthi ngibe right? Ngoba kaningi abantu abalimele emva kwami, abanye mengihlangana nabo ngihamba nabo same clinic la ngihamba khona. Mangihlangana nabo bangitshela ukuthi hey thina mina ngitholile imali, mina ngihappy, mina u1 ungo2. Manje mengihlangene nomunye baba wathi yena sekane unama Bolt i3 amsebenzelayo. Ngangikhula naye vele naye ahamba iphysio la ngihamba khona. So iba buhlungu kakhulu lento leyo baba ukubona ukuthi abanye abantu zabayenzakalele izinto yet mina ngistucked la, angikhona ukuthi ngichubeke nempilo yami. And the worst part mangiyibheka impilo yami mengifisa mina ukuba ichef. Okay. Ngisakhula ngikuthanda ukupheka, ngithanda nokuba itraffic cop ke ukuma emgaqweni ngibheka ukuthi kuhambwa kanjani, kusetshenzwa kanjani, mengithanda ukuba itraffic cop. Kodwa ke ngenxa yesimo nokuthi ngihlukane nesikolo ngingazimiselanga, iba buhlungu kakhulu lento leyo empilweni yami ukuthi kuba ngathi ngithwele kakhulu nje ngoba ngapha ngibhekane naso lesimo seref, ngapha ngibhekane nesimo sedialysis. Kuba nje too much for mina. Kuba too much kakhulu baba. Wow. Ngicela ukuzama lo mzalwane. Amen. Ngizwe ukuthi uthini. Ngathi nginabameli abawuthula. Ufuna ukuthi mhlambe ke sizwe ilokuzane they are take bobabili. Ngazi baba ngifuna ukubona ukuthi iyavela yini akuveli lutho lapha le lokuzane yakho le device yakho lapha mhlambe awube ungicheckela yona sibone ukuthi singayifaka ngoba ngifisa ukuthi bazwakale kahle labo bantu ekhaya mhlawumbe ukuthi uyichecka lapho. Kunabameli engifisa ukuthi ke sibathinde. Yes baba. Ke sizwe ukuthi mhlambe bang-advise kanjani. Yes baba. Kulona loludaba sesiside kakhulu isikhathi. Yo, uma ngizwa abantu masuke sikhuluma ngoref noma ngingazi ukuthi maximum period yayibe isikhathi singakanani, but I don't think ukuthi ungafika 16 years. Ukhona nje umunye usisi mangikhumbula kahle, I think yena kwaba u3 years. Umunye khona umunye ngangezwe naye kwaba u4 years maximum. You see, so this one I think it's over. Mhlawumbe bayathina abanye uthola mhlawumbe uthola khona abanye nababa kwisimo sithi masifane, mhlawumbe uthi ba advisor njalo mhlawumbe umuntu uthi naye laba baclaimayo. Mhlawumbe bayabathini, mhlawumbe abanye ngiyazi phela umunye umuntu uthi uzothi hayi mina kwathatha isikhathi singaka ngoba ngenza kanje. Mhlawumbe awukazi uhlangane nezinto ezikanjalo. Ngike ngahlangana nayo mfundisi khona ubaba umama oke washo wathi yo ithatha isikhathi into yami yeref la sengithi ngiphonsa ithawula ngizitshela ukuthi hayi mangabe ngidliwe or mangabe kwenzakaleni angazi kwenzakaleni maruthi yana after 10 years wabona izinto seziba right, afonelwa ama lawyer asho ukuthi waye court wahlala leso sikhashanyana imali yakhe yangena.
abanye ke baye bathatha boma 3 years 4 years futhi mangibatshela bathi hayibo kanjani wena isikhathi eside kangaka ngithi hey mina ngazi ukuthi kwenzakalani kodwa nabo bebangitshela bathi yazini phakama uyofuna abameli phakama wenze something ungahlali nje uthi deqe iba nento oyenzayo ngoba if uhleli vele ayikho into ezoshukuma but if unyakaza nawe ukhona lo ozoyizwa ivoice yakho angenelela athi ngiyangenelela ke la kulesimo kangangokuthi before ngiza la ku podcast bengike ngacabanga ukuye ephepheni ngiyoba expose ephepheni ngoba bese ngivuka ukuthi enough manje ngifed up lento ayingicaceli nje ukuthi yapi ngithi yabona manje ngiyoba expose ephepheni ngifuna lamaphepha aphezulu kahle bengizitshela ukuthi vele ngiyotargeta abo star yabona lamaphepha aphezulu ngiyawaza afundwa yilabantu abafundile ngiyenze ukuthi nama lawyer namagcwetha ayahlangana nalendaba bese bayakhona ukuthi bangithola ukuthi mama kanti kwenzakalani bese ngiyachaza istory ukuthi nayi into ehambayo maybe bengizosizakala bengazitshela lokho so wavela kuba mnkosi wathi no asiyeni ku podcast. Okay. Yeah ngifuna ukwenza kanje mhlamba ke siqale kanje mama before ngizofonela lo mmeli lo wokuqala ake sithi nanku Rafu laleli nje manje yes yini ongafisa ake sithi nanku lalela yibule message ongathi uyafisa ukuthi bayizwe mhlamba ufila sengathi kukhona abangayazi ngalesi story mhlambe yini le ongafisa that message ongafisa ukuyidlulisa kubona if ke sithi number omunye wabo njengamanje balalela lapha le show engingafisa ukusho ngaso sonke le story ukuthi ngikhulekela ukuthi nje like ngifisa ukuthi umnikazi wemali ayithola sese right asaphila angeke kungisebenzele mfundisi wami ukuthi ayithole ngiyithole sekafile ngithi ngizomfakela amatsha expensive ngizomenzelana ibox eli expensive ulimele yena akulimalanga mina angeke ngize ngibenefit kuleyo mali umnikazi wayangasekho that's why ngiyipush ukuthi makwenzeka ukuthi ifike ezindlebeni ezi right whoever omamela obonayo ukuthi I can ngazingena kule icathulo zalabazalwane ngike ngiyenze izinto zenzeke ngifisa ukuthi nje athola imali yakhe asaphila asese right akhona ukuzidlela imali yakhe ayenjoy. Let's do this. Yes, let me do this. Perfect. Lo munye umeli bengaza ngaze ngamalokuzana maybe awuthi ke ngemo hijack lapha. Hey, yeah, is say call inkosi. Yes. Kuba izosiza. My advocate. Yampila kunjani? Angitholanga ofkati. Kancane futhi singakhuluma kancane. No, kancane. Yazi ngihleli lapha nama guest wami lapha. Yebo. Kune issue la ngizozama nje uku highlight kancane istory sabo. Mhlawumbe uzongisiza nomama ukuthi ngi-highlight kahle. Yes. Umama unendodana anayo la eyaba kwi-accident about 16 years. Yes, ago About 16 years ago. So manje they've been struggling with indaba zama claims. But i-issue yokuqala yenzakalayo kwi-accident okanye kwi-scene amaphoyisa afika amanye awo babhala i-statement sokuthi ucommit i-suicide. But they tried ukurectify leyo nto leyo emaphoyiseni bayilungisa leyo nto. Then they tried after ukwenza i-claim but still abazange baze bawina kulokho. So angazi mhlambe ngithi ngifonela umuntu alright njengawe mhlamba ngazi ukuthi maybe what is it that you can say malunga nalo ludaba ngiyaza manje ukukubriefa kancane since ubambekile lapho kwena ngikuthole off guard. Yebo mfundisi i-accident yabo yenzeke nini? 16 years ago. Yeah, 16 years ago. Bekutheni kuze kuthiwa i-suicide accident? Mhlambe awukhulume mama mhlawumbe uzokuzwa vele yes. Hey mama asazi ngoba Maybe uyamuzwa ne? Ngiyamuzwa baba.
nakho yeah into eyayenzakala mina mase sengibona ukuthi sengiclaime nabameli baze baba yi3. Yeah. I went to the police station, Hillbrow police station Joburg. Mangifika Hillbrow police station ngiyobheka vele ukuthi case number is it right now. Mangifika lapho bafika khona lapho la bangithumela khona ukuthi kunama dockets lawa bathi case le ithi umuntu commit suicide. Then I told them ukuthi uyicommit kanjani suicide ngoba nanga umuntu engihamba naye olimele. Uyayibona? And then there was a lady rectify yonke lento. Le lady leli la sisiza ngoba lathatha inamba eziseqaleni lezi ze case laziletha ngapha esegcineni laziletha ngapha. That's when appeara kahle case ukuthi nanga umuntu wayithola vele accident. So manje ukusho ukuthi ke zange nikhona uyoclaima for i-accident le. Sakhona ukuyoyiclaima mama seclaima yonke into but manje simangele kuvimbekile asazi ukuthi kuvimbeni kangaka kodwa ngathi mase sengiyilandela kahle ngibuza ukuthi kanti yini le evimbile mababheka basho bathi kuphelele yonke into thina sazi ukuthi kuvimbeni angazi ngempela ukuthi yini le engaka evimbile ngoba before i-COVID bayikhipha i-court date then base bayehlehlisa Niclaimelwa amagqwetha now rinasclaimela. siclaimelwe amagqwetha ama-Davidsons attorneys. Alright ke ma ngoba niclaimelwa amagqwetha ngiyacabanga ukuthi bekumele ukuthi ani-update ma ukuthi kwenzakalani ngecase yenu. Bekungamele ukuthi senikwisimo manje ningaboni kahle ukuthi kwenzakalani. Ngiyacabanga ukuthi bekumele ukuthi banicacisele ukuthi case yenu uma nxa ime kuphi manje. Yes. Ngiyacela lapho kumfundisi uDlamini ukuthi mhlambe aninike inamba zenu ngoba nami ngiligqwetha uyabona anike inamba zenu ngoba ngiligqwetha uyabona ngifuna ukuthi manje sengifuna ukungathi ngithatha umsebenzi wabanye abantu who are already doing it uyabona ma. Yes. Into engathi ngisize ngayo nje ukuthi ngicheckele ukuthi kuhamba kanjani uma nxa kukuphi mhlawumbe kunala ningaqondi khona banicacisele khona. Yes. Bathi ngoba senikumanye amagqwetha angivumelekile ukuthi ngibe ngathi manje sengininikeza i-advice yokuthi nenzeni. Yes. Namagqwetha wenu uyakuthola ma. Ngiyakuzwa mama. Kodwa ke ngizokhona ukuthi ngikhona ukusizana ukuthi ngibone ukuthi imetha yakho kuma nxa iphi manje. You're right. okay Ngiyabonga ma. thank you so much siyabonga kakhulu siyabonga kakhulu Ngiyabonga mfundisi. nazo ke mama thank you yes umuzwa kahle mama ne Yes, I ngiyamuzwa think baba. iyacaca lento yakhe le yokuthi angithi mhlambe ezinye izinto nizosikhuluma private ngasasikhulumi Yes, khona yes. lapha mhlamba ke ngithinte nana ngoba bengithe ngifuna ukuthinta bobabili ngicela ukuthinta nanango owesibili just siza ukuthi yena anga advisor kanjani hayi ngoba singamthembi into yokuqala Yes. senzela nje ukuthi my advocate Yes, how are you? good how are you I'm good. mama sine issue lapha ngeke ngathi ukukhinta kancane ngasekuqaleni ngihleli nama guest wami lapha njengoba ngihleli nawo lapha kune issue mhlawumbe ke ngithi mhlawumbe ngenze kanje ngicela umama akubriefe kancane nje I think izokwenza a lot of sense kuwena angazi noma ungaba nasisikhathi sokumlalela yeah kancane nje mama ukhulume naye mama kancane Sawubona mama ninjani? Sawubona siyaphila njani wena ma? Ngiyaphila. Hey mama, yazi ingxaki ikuphi la? Umfana wathi makathola iaccident ngaclaima namagcwetha waze waba mathathu. Kodwa eclaimeni kwami nalamagcwetha hayi mabangiclaimela baloku bangiclaimela bobathathu ababuyi kimi bayayithulela. And then ngase ngicabanga ukuthi no mangike ngiye police station police station lebe ithatha statement somntwana eHillbrow police station. I went to the Hillbrow police station. Mangifika eHillbrow police station ngibanikeze konke bacheke mabayecheka ngale mafayilini bathola ukuthi ifile lakalinda lithi
ucommit i-suicide umfana wami lo waba ku-accident. I was like mina kubo ucommit i-suicide kanjani ngoba nanga umuntu engihamba naye uye lo umnikazi we-accident. Okay, I went to the other lady khona lapha police station. That lady helps me. Yathi mama ngoba nyawabona amanamba nawa we-case ake siwashintshanise lamanamba. Siwashintshanise aseqaleni asegcineni ezekuqaleni. Ngempela makayenza kanjalo kwavela vela ukuthi uLinda wakaHlophe wathola i-accident kwaveza nje yonke into eyabhaleka lapho. Sayithatha from lapho ke sayoclaima namagcwetha lawe siwathole manje ama-Davidsons attorneys. But nawo nje masiloku sikhuluma nabo bathi nabo abantu baserefu abakhona ukuthi basinikeze i-court date iref ayifuna ukukhipha i-court date kuze kube namanje lento le ina 16 years ago uyenzeka le yale case ayinamhlahlandlela nje oqhubekayo asazi kwenzakalani yiko lokho nje ma The best solution I can give you is uzonikeza ubaba Dlamini Yes. ama-number, because there are numbers that you can SMS. Okay. There are numbers that you can also call. Yes. So that you can call directly with the road accident fund and just find out what's happening with your file. Yes. What's going on, because now you're not receiving any joy from the attorneys. Yes. Yes. And then the road accident fund can then give you a way forward. Yes. But I will also advise you that when they say that they're not receiving a date, it cannot be untrue, because our courts in South Africa have a backlog, particularly here in Pretoria. Yes. So they've got a backlog. Maybe they would have done the application. They're still waiting to be allocated a date. The dates now are currently sitting in 2033. So what their feedback is not untrue or cannot be untrue. But I cannot advise properly because I don't know the file. I don't know what happened. Yes. I don't know what's going on. So the best people would be to go to the road accident fund and just hear what is the way for what has happened so far with the case, which attorneys appear on record. Since you also state that there've been 3 attorneys. Yes. And then maybe also attend to the offices of your current attorneys now. Go to their offices physically and have a consultation with them so that they can make you understand properly what's going on. Because mankhulume phoning is some of the things so lahleka in translation because you don't understand the terms that they are using. So when I go and consult, ask the road accident fund and then you shall find a way forward. Yazi mama ngiyaxolisa. Yeah, khuluma mama. Mama ngike ngaya eRef ePitori. Mangifika eRef ePitori khona ilady engalithola. Le lady masikhuluma nalo yathi sicela iID yomfana. Thathi iID yomfana. Wabheka. Wathi case yenu ivaliwe. I was like ivalwe kanjani? Wathi khona izinto ezingalethwanga amagcwetha ayiphelelanga icase. But to my surprise ngeke ngafonela road accident fund kunomfana engamthola wathi mama ngiyacakeka ngoba yonke into yakho ngibona mina iyenzekile itholakele uhambe bonke abo doctor everything it's okay but angazi kubambeni ke manje ukuthi kuphuma i-court date. Unfortunately, they're not in the hands of the attorneys. Yes. It's just a procedure. Maybe what you can do now is go to court with the case number. When you get to the case number, Case number. Yes, case number nginayo ma. yeah, maybe go to court with the case number. We go click off the court and just also find out. Try and go find out. You just want to know what's happening inside the court file. Yes. How are you going to understand what's happening in the court file when you don't know the legal terms? Yes. So maybe you can even talk to the clerks there so that they can make you understand. How far back the court dates are sitting. Yes. Indaba yokuthi ugcine involve with different attorneys akuyiphazamisini iclaim nje umama eshilo nje ukuthi ugcine sesizwa ngabantu abameli mhlambe sebala ko 3 akuyi affect mhlambe iclaim somehow. No, it
but every single time it change, why is she changing? Okay, mhlawumbe ngamphendula. Yes. Why are you changing the attorneys? Yazi why bengiyichange sithandwa sami ama attorneys. Ngaclaima nale yokucala. Ngiyacabanga mase sebahamba neclaim bayibona ukuthi ithi umuntu lo commit suicide bebayiyeka kanjalo bangabuyi kimi. Nabesithu ngiyacabanga babona lokho bayeka nalabo besikhani laba bes4 njengoba ngisho ngithi nyengaye Hillbrow police station sengibuya nento evalid ezwakalayo, that's when iclaim ikhona ukuchubeka kulaba ngiyacabanga yilento yokuthi bathema bathi bayabheka icase ithi commit suicide. I can't advise, Mama, because I don't know. You need to have proper consultations with the attorneys. From the sound of what you're saying, maybe there was a miscommunication between you guys. Yeah. I'm not sure. I really don't know the clear facts. I don't know what the child was injured. How badly was the child injured? I don't have contents of the file, so I can't even say if Betty Valley road accident fund is it valid. Number reasons why Betty Valley where there's so many things that are hanging, and I've got so many questions. So the best advice I can give you is I don't like Klambi, we meet outside of this context so I can ask further questions. I can and I'm saying go to court with your case number. Yes. What's happening. Yes. You've called the road accident fund, and the road accident fund says everything should be proper. Your attorneys are also saying that they're waiting for a court date. I reiterate, I will not dispute what they're saying when they're saying they're waiting for a court date. Yes. Courts have procedures. They could have then applied properly to get the court date, but allocation does not depend on the attorneys. Okay. No, kulungile ngicabanga ukuthi vele mhlambe singeke sakwazi ukukhuluma konke lapha ngenxa yokuthi we are live kodwa ke mhlambe sokwenza indlela ukuthi ke mhlambe bakwazi ukuthi baxhumane neoffice lakho. Okay, no problem. Thank you so much, ma'am. Sure, bye. Bye bye. Yeah, but kukhona mama okuyenza isense kulokhu abakushoyo kulezinto abazisho lapha. Yeah, baba kukhona ukwenza sense ikakhulukazi umama lo manje ogcina. Uyenza isense kakhulu angithi lo ya ungibhedele. Yes. But lo wokugcina kwenza sense makathi mangithathe i-case number ngike ngiye court. So ngiyacabanga ukuthi kuzoyithatha i-case number ngiziyele mina e-court ngiyozikhalela ukuthi hey it's been a long time waiting for i-court date kwenzakalani maybe kungaba nento eyenzakalayo ngizozama nje ukuthi ngiye court yaseJoburg high court. Kulungile mama. Mhlambe nje in these few last seconds. Yes. What support do you think ongathi nanku umphakathi uyabuka nje manje siyibona indaba kaRef while we still busy with indaba yakho. Mhlambe what support ongathi yasimanga support ngalendlela kule issue yami kanye kule situation ingasiza ukuthi mhlambe ngibe ngikhona ukubekezelela while si busy ne process. Hey, as I was saying mfundisi wami ukuthi ngiyasindwa ngenxa yakaLinda kokusinye isikhathi ukahlala ngayi esibhedlela ngoba sisuke singanamali. Yeah. uLinda udla ukudla expensive esingakudli even thina. Ukudla kwakhe kuhlukile kakhulu futhi kunokudla kwethu. Yiko lokho ukuthi mangingatholakala ukuncedeka lapho mhlambe ngithole nokuncedeka like nge-transport ukuthi ngibe ne-transport yami yokukhona ukuthi ngimlande ngoba khona laba ke bamlacaza khona ku-12 makamlacaza lo muntu ambulance kumele amlethe endlini wathi angisayi mina le uzozibona mangabe awujiki nami wayolala esibhedlela e-casualty wabuya godola ngafuni next so manga khona ukuchaseka nange-transport yokuthi at least makathi mama ngingase carnival ngiyakhona ukuthi ngithi like ngimhlangabeze ngifike esibhedlela ngimmele mangabe abakafiki ngimthathe ngibuyele naye endlini mangasizakala nje ngalezo zinto lezo. Kulungile mama sesifika segcineni ngenxa isikhathi sethu mhlamba ke senze nje kubantu abadinga ukuxhumana nawe for further engagements nanemibuzo nje abanye abangadinga nje ukuxhumana nawe personally bakuthola kanjani mabe mhlambe nanokunikeza lolu sizo oludingayo. Okay. Bangangithinta la kule number
uNonhlanhla wakaKhaba 061 009 8350 uyakhona ukuyiWhatsAppa uyakhona ukuyifonela ayiphinde futhi 061 009 8350 inamba bazongithola kuyo leyo baba. Kulungile mama, sibonga kakhulu mama. Thank you so much. Kahle, sibonga kakhulu mama. Siyabonga baba. Thank you so much sir. No, kuzoba right. Samkhulu uNkulunkulu uzoba right. Thank you so much mama. Bazalwane, sibonga kakhulu sifika sekugcineni kwesession yethu yanamhlanje. Bekuyiloko lolu daba. Ake sibonane kwi episode yethu elandelayo. But don't forget we are meeting in Soweto ngomhla ka 31 October laphana eDlamini Multi-Purpose Hall. We are starting ekseni ngo9 inkonzo enkulu yethu yokuvala onyaka. I am inviting you to come join us on the day. Siyamkhola uNkulunkulu kuba zikhona izinto azozenza laphana esingayicabangi esiyobona khona kuba izokwenza kanjani. 0788 417 844 man ifuna ukuxhumana nathi for any reason okanye you want to come to the show. uNkulunkulu makanibusise, sibonane kwi episode elandelayo. God bless you.